أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقتلوا نفس التي حرم الله إلا بالحق. Ningabulali abantwana benu ngenxa yokusaba inhlupheko. Ungubulali umphefumulo ongenacala ngaphandle uma ngabe lo umphefumulo utholakala unecala lokubulawa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Uma lelo suku lolo selufikile lalezo ingane lezo ezincane ezabulawa, umdali esezibuza ukuthi alalini noma sonosini ezabulawela zona. Ngalamazwi isihloko sami sanamuhla sithi akukapheli ngawe. It's not over until God says it's over. Ngithatha leli thuba ngokubonga izwekazi lonke lase-Afrika nakubo bonke abantu abazobe bebukele le video noma la kufinyelela khona le nkundla yokuxhumana ebizwa ngo-YouTube. Namhlanje ngifuna ukukhuluma nabantu bonke abaphila emhlabeni. Ngifuna ukukhuluma nomuntu ophethe isibhamu, ohlose ukuyobulala ngaso. Ngifuna ukukhuluma nomuntu ophethe ummese, ohlose ukuyobulala ngawo. Ngifuna ukukhuluma ngomuntu ophethe i-alpirima noma ngabe uphethe enhloboni yoshevu, ohlose ukubulala noma ohlose ukuzibulala. Ngifuna ukukhuluma nomuntu wesimame noma umuntu wesilisa, umuntu wesimame okhulelwe ohlose ukuhushula isisu. Ngifuna ukukhuluma nomuntu wesilisa okuwuye okhulelise le ntombazane waphika isisu. Ngifuna ukukhuluma nomuntu ongenzanga lutho kodwa naye owumuntu ophila emhlabeni. Ngifuna ukukhuluma nalo muntu lo ogiliwe, wagilwa umuntu amthandayo sekuze kufike ekugcineni. Ngifuna ukukhuluma nobaba oseneminyaka eshawa unkosikazi efihlile, egqibelana ngaphakathi ngoba esaba ukutshela umfowabo noma esaba ukutshela umndeni wakhe noma esaba ukutshela abangani bakhe noma esaba ukuyobika emaphoyiseni ngoba esaba ukuthi uzohlekwa kuthiwa indoda enjani eshawa umfazi. Kunjengamanje uphethe isibhamu, ucabanga ukudubula unkosikazi, ucabanga ukudubula abantwana, bese phendula isibhamu esifaka emlonyeni eqeda ngempilo yakhe. Ngifuna ukukhuluma nomuntu wesimame. Ngifuna ukukhuluma nomuntu wesimame okhulelwe njengamanje kodwa isisu siphikiwe. Ngifuna ukukhuluma nomuntu wesimame ophethe i-alpirima njengamanje noma ufuna ukuphuza amaphilisi noma ufuna ukuphuza inhloboni yoshevu. Ngithi akukapheli ngawe. Akukagcini ngawe. It's not over
until God says it's over. Ngifuna ukukhuluma nawe namhlanje. Ngikutshela ukuthi wena weza emhlabeni ngenhloso. Awuzanga emhlabeni ngephutha. Ngakho ke noma ngabe yini eyenzakalayo empilweni yakho, linda kuze kufike isikhathi sakho sokuthi udlule emhlabeni. Ungazifinyezeli wena izinsuku zakho. Lento ofuna ukuyenza, ngifuna ukukhuluma nomuntu othengiwe kumanje kuthiwa akayoshaya ikhanda lomuntu noma akayobulala umuntu. Leso senzo leso ofuna ukusenza awuthandi ukusenza, kodwa kunomoya okucindezelayo. Ungawuvumeli loyo moya ukuthi uwine. Ungawuvumeli lowo moya ukuthi kube yiwo ocontrola impilo yakho. Ungawuvumeli loyo moya ukuthi kube yiwo onqobayo umphefumulo wakho. Wonke lo muntu engikhuluma ngaye, ngifuna ukukhuluma ngomfundisi. Ngifuna ukukhuluma ngomfundisi. Ngifuna ukukhuluma ngomamfundisi. Noma abanye bathi umkhokheli. Ngifuna ukukhuluma nomdikoni. Ngifuna ukukhuluma nebishop. Ngifuna ukukhuluma nomshumayeli. Umshumayeli kumanje la ekhona uphethe isibindi sengwenya. Ufuna ukuyobulala umvangeli ngoba ufuna ukuthatha isikhundla sakhe. Umvangeli uphethe isibindi sengwenya. Ufuna ukuyobulala umfundisi ngoba ufuna isikhundla sakhe. Umfundisi uphethe isibindi sengwenya. Ufuna ukuyobulala idikoni ngoba ufuna isikhundla sakhe. Umdikoni ufuna ukuyobulala umbhishophi ngoba ufuna ukuba ibhishophi, ufuna isikhundla sakhe. Ngifuna ukukhuluma nawe wena osohlukumezekile okhule ungabaza abazali bakho. Usohlukumezekile empilweni, yakushuka impilo usufike egcineni la uthatha khona isinqumo ukuthi uyaqeda impilo yakho. Ngithi kuwe kahle, akukapheli ngempilo yakho. It's not over until God says it's over. Awukapheli ngawe. Khohla okwenzekile, ubheke okusazokwenzeka. Ngifuna ukukhuluma nawe wena mthakathi. Kumanje la ukhona ugaya umuthi, uyagwaza ngama-okapu, uyagwaza ngemkhonto emathinini, uhlaba umuntu ngeinaliti, uthumela umuntu ngeimfene, uthumela umuntu ngemkhovu, uthumela umuntu ngomantindane, uthumela umuntu ngotikoloshe. Akukapheli ngawe. It's not over until God says it's over. Usengakushintsha lokho wenze ngenye indlela. Ngifuna ukukhuluma ngawe wena ophethe ialpirima ufuna ukuyifaka ekudleni uyifakele indoda ngoba utholile ukuthi indoda iyakuchithela noma iyakufebela. Ngifuna ukukhuluma ngawe wena osutholile ukuthi unkosikazi wakho uyakuchithela noma uyakufebela. Ngifuna ukukhuluma ngawe mfowethu, ngifuna ukukhuluma ngawe dadewethu osutholile ukuthi i-boyfriend yakho noma i-girlfriend yakho iyakuchithela noma iyakufebela. Kumanje uphethe usibhamu, uphethe umese, uphethe ibhodlela, ubuye uyothenga ushevu, ufuna ukumbulala. Ngifuna ukukhuluma nawe wena osutholile ukuthi indoda yakho isifuna ukuthatha isithembu ngoba isinemali eningi. Wena awusakhona ukuthi leyo mali leyo uyidle wedwa, kodwa wena kudala uvuka nayo
ubona ukuthi ngcono uthatha impilo yaleyo ndoda, uzokhipha amagama okuthi ngamane simluze sonke. Ngamane naye lo mfazi afuna ukumthatha angabi naye nami ngingabi naye, kodwa ngiyazi ukuthi imali zamapholisi zizosala kimi nabantwana bami. Ngithi konke lokho akunamvuzo, angeke ukusize ngalutho. Bonke labantu esengikhulume ngabo abazibulalayo ababulawayo ababuyi kithi bazositshela ukuthi ngokuzibulala kwami inkinga ixazululekile, lapho engikhona sengiphila kamnandi ngoba ngizibulele. Nalabo ababulawayo ababuyi bazositshela ukuthi njengoba sengibulele nje inkinga zakhe ziphelile neinkinga zami ziphelile. Kuvele kuphele kanjalo. Ngikhuluma nawo wonke-ke umuntu ophethe isibhamu nosacabanga ukuthenga isibhamu. Ngikhuluma no-taxi owner, ngikhuluma no-taxi driver, ngikhuluma nenkabi ethengiwe ukuthi iyobulala u-taxi owner noma iyobulala u-taxi driver. Ngicela wazi mfowethu ukuthi loyo baba loyo oyombulala unonkosikazi, uneyingane, unomndeni, unezihlobo, unabangani, unomakhelwane, unabantu abamthandayo. Njengoba nawe oyokwenza lokho unomndeni, unezihlobo, unabazali, une-girlfriend, une-boyfriend, unomfazi, uneyingane, unomakhelwane abakuthandayo. Before uthatha leso sibhamu leso uphuma uyokwenza lokho, ngoba wena usunikeziwe leyo mali leyo ukuthi usibani bani namhlanje ngimfuna eyidlozi ehlangene nabakubo. Khuluma nonembeza wakho. Ngikhuluma nawe wena obukuyofuna umuthi. Ngikhuluma nawe wena nyanga okuwuwe ukhiphe lowo muthi loyo wanika umuntu umuthi ukuthi akahamba ayobulala ayokhipha umphefumulo ongenacala. Ngikhuluma nonembeza wakho, angisakhulumi nawe, sengikhuluma nonembeza wakho. Khuluma nawe wena odlela udadewenu umona ngoba yena eshadile wena ungashadanga, ngoba yena ephila kahle emndenini wakhe wena uphila ngenhlupheko. Ngikhuluma nawe. Uma umbulela uzomdinga ngelinye ilanga. Lo muntu lo umbulela uzomdinga ngelinye ilanga. Bafowethu, ungambulala umuntu namhlanje, sonke singaba kwamdluli, sonke sizodlula emhlabeni. Uyambulala umuntu manje, igazi lakhe malikayilela ithinta inhlabathi ngokungemthetho, liyinkinga lilodwa. Kangakanani-ke selilunjwe ngomuthi, ngoba siyazi ukuthi baningi abantu abakhona emhlabeni ngokwezibongo ezahlukene, ngokwemkhuba eyahlukene, ngokuzalwa kweindawo ezahlukene. Umuntu akanyiwanga inyoni, umuntu uzelwe uma wakhe nobaba wakhe naye omthandayo noma owayemthanda mangabe ngasekho emhlabeni. Umuntu unonkosikazi, umuntu unentombi, umuntu unesoka, umuntu unomyeni omthandayo. Lo mntana abantu lo wena osumklenyile wamgqiba la umgqibe khona, mawuqeda kubo mabembuza uthi wena wamphelezela, wamshiya emateksini, wazi kahle ukuthi umgqibile. Ngikhuluma nomama ababulala amadoda abo ngenxa yokufuna imali zamapholisi. Ngikhuluma nobaba ababulala amadoda abo ababulala amakhosikazi abo ngenxa yokufuna imali zamapholisi. Ngikhuluma nomama abathwala ngamadoda abo, ngikhuluma ngobaba abathwala ngabafazi babo, ngikhuluma ngobaba abathwala ngemindeni yabo, ngikhuluma ngomama abathwala ngemindeni yabo, ngikhuluma ngomama nobaba abathwala ngomakhelwane noma ngeingane zomakhelwane. Ngikhuluma nonembeza wenu. Ngithi ake umvumele lo nembeza akubuse, ungabuswa usathane. Phakathi kaSathane nonembeza, khetha unembeza
khona uzophila kamnandi emhlabeni. Bathi abadala akukho zinyane lemvubu ladliwa zingwenya qede kwacweba iziziba kwangabi indaba zalutho. Sonke emhlabeni singabe sibonge sisodwa singaba kwamdluli ngoba sonke sizodlula kulomhlaba. Kukhona abantu abakhuluma amazwi abhlungu othi ngiyasaba ukuhamba ngedwa ehlathini, ngiyasaba ukuhamba ngedwa ebusuku, ngiyasaba ukulala ngedwa endlini ngoba ngisaba umuntu. Ungambona umuntu emamatheka mayekubona usitshela ukuthi lo muntu uyakuthanda, unamanga lo muntu, kusasa uzokubulala. Ungambona umuntu emamatheka uthi umzala wami, uthi umfowethu, umthatha umuntu umfake ekhwapheni, unamanga lo muntu, kusasa uzokubulala. Khuluma nalabo bantu laba abanjalo. Khuluma nawe wena osuthenga inkabi, wayithengela imanager yakhe emsebenzini ukuthi bamdubule ngoba wena uyi-assistant manager. Uyazi ukuthi makudutshulwa lokho kuzokhushula wena ube imanager. Nawe wena ufuna ukubulala i-supervisor, nawe wena ufuna ukubulala i-CEO. Ngikhuluma nawe. Ngikhuluma nawe sisi okhulelwe. Khuluma nawe wena oyiphikile leyo ngane leyo. Ukuthi untombazane njengoba ecabanga ukukhushula isisu nje kungenxa yokuthi wena baba wengane uyiphikile. Ngikhuluma nawe. Ngikhuluma nawe sisi ukuthi wazi ukuthi leyo ngane leyo ayondliwa wuwe, angeke yondliwe wuwe. Nawe uyondliwa njengoba leyo ngane nayo izokondliwa. Naye lo baba oyiphikile ingane uyondliwa njengoba ingane yakhe izothi mayifika emhlabeni yondliwe. Khuluma nani ke nina eniphike ingane, ulale nomntana abantu umkhulelise, mawuqeda uphike uthi akuwena. Okunokuthi uphike mfowethu, kungcono mangabe ungafuni ukuyivuma leyo ngane noma umsola udadewethu ukuthi kungenzeka kunendlela mhlambe akujolele ngayo noma wakuchithela ngayo. Uvela uthi angivuma ngiphiki kodwa ngiyobona ngomntwana. Wenzelani? Wenzela ukuthi mayisifikile ingane ukuthi vele ubanje usijazi, vela uvumanga. Kodwa mangabe ifika ingane kubonakala ukuthi ingane ngempela yakho, awuzange futhi uphike. Uzokwazi ukuthi ube ingxenye yengane yakho. Uzokwazi ukuthi untombazane lo angabi naso isizathu sokubulala ingane, athi ngeke senze ingane sibabili kodwa ngiyikhulise ngingedwa. Khuluma nawe ke mfowethu, ungayiphiki ingane yakho. Khuluma nawe wena baba osemzini wakho kodwa wakhanda ingane ngaphandle. Isivelile ingane, usunomuzi wakho, usunomndeni wakho. Usuyayiphika ingane ngoba usaba ukuthi uzochithakalelwa umuzi. Ivume baba ingane igazi lakho. Sengivala. Ngizonitshela isitori esibhlungu kodwa esakhayo mayelana nezintandane. Khuluma nalabantu ke laba ababulala izintandane, abadla imali yezintandane, abahlukumeza izintandane ngoba bengasekho abazali bazo. Bayihlukumeza intandane, intandane ikhule abazali bayo behambile emhlabeni bayishiyela indodla zezimali. Kodwa intandane ithola isilala emgwaqeni ngenxa yokuthi loyo mama wakhe, umamncane wakhe noma u-anti wakhe noma ugogo wakhe noma umalumekazi wakhe noma umalume wakhe engenwe yilo moya weyikhova esubiza ngokuthi umoya kaSathane. Awuququda umcebo wezintandane, wenza akuthandayo ngawo. Mayeqeda wathengisa umuzi wakubo, izintandane zagcina zilala emgwaqeni. Le ndaba engizoyikhuluma indaba emayelana naloko.
sengiphetha. Ngelinye ilanga kwakhona umfundisi wayethi njalo mangabe eya emsebenzini noma eshayisa emsebenzini adlule lapho okukhona khona omalala payipi, afike ahlale nabo abafundise ngokubaluleka kwempilo. Ngelinye ilanga umfundisi wathola ukuthi phakathi kwalabo malala payipi le kukhona oyintandane ongayizelanga yena ngokuzohlala la emgwaqeni noma ukuzolala emapayipini ngoba esile, ngoba abanye abantwana babaleka emakhaya bephila kamnandi bangafundi isikolo, abaleke umntwana agcine sewumalala payipi egcine sehlala emgwaqeni. Kodwa bakhona ngempela abantwana abalethwe isimo kuleyo ndawo. Theke umfundisi mayethola ukuthi kunentandane la eyashiywa abazali bayo ngenxa yokuhlukumezeka ekhaya la eyayikhuliselwa khona, yagcina isiyithola ibona ukuthi kungcono ukuhlala emgwaqweni ilale emapayipini okunokuthi ihlukumezeke ngendlela ehlukumezeka ngayo ngoba yona ingasenamkhulumeli. Wena ohlukumeza intandane, wena ohlukumeza abafelokazi, wazi ukuthi banaye umkhulumeli wabo abafelokazi. Wazi ukuthi intandane zinayo umkhulumeli wazo, zinayo umvikeli wazo. Kule story engikhuluma ngaso manje uzothola ukuthi ubani umvikeli weintandane nabafelokazi. Kuthi ngelinye ilanga umfundisi akhulume nayo intandane, athi lalela-ke, ngizokuthatha ngihambe nawe ngikusekhaya, uzofike wazi abantu abami, wazi noma umkhokheli okuwunkosikazi wami. Nangempela lifike lelo langa lelo umfundisi ayithathe intandane ahambe nayo ekhaya, afika ayethule kumamkhokheli, umamfundisi, athi le intandane asichaze isitori sayo ukuthi ibe intandane kanjani, ize ithole ilale emgwaqeni iwumalala payipi, ifike kanjani emgwaqeni, isitori sayo esibhlungu engiyosichaza ngelinye ilanga. Avume-ke umamkhokheli ebese umfundisi, noma ngingekho le ntandane le ngize nayo la ekhaya ukuthi ibone ekhaya ukuthi kuphi. Njengamanje izongena ngale ebathroom igeze, uyinike into zokugcobisa, igcobise inuke kahle ibe yinhle, uyinike amakha ezoyiqhola ngawo inuke kahle ibe yinhle. Bese uthatha ezimpahleni zomntwana wami lo olingana nayo, umsherele impahla ashintshe agqoke naye abe muhle. Bese umenzela ukudla adle, umphathise nesikhaftini, umphako aphathele labo abanye abantwana ahlala nabo lapha emapayipini, ngoba inzima impilo yalabantwana mina ngiyibonile. uNkulunkulu uthi sibusiwe isandla esiphayo kunesamukelayo. Cela uzophiwa, ngonqotha uzovulelwa, funa uzofumana. Akekho umntwana ongacela inhlanzi kunina unina amnika inyoka. Akekho umntwana ongacela isinkwa kunina unina amnika itshe. Amazwi layo ashiwo inkosi uJesu Kristu, isithunywa sikaNkulunkulu esathunywa emhlabeni ukuzobonisa abantu indlela. Nangempela bavumelane umamkhokheli nomfundisi. Geza intandane ebathroom noma eshawa, iphume isiyinhle, gcobise Vaseline odon, fake roll on. Umamkhokheli ayiphakela ukudla idle ebese yenzela umphako ezophathela abantwana ehlala nabo emapayipini. Ithi mayivalelisa intandane ingasho ukuthi nisale kahle, ithi anenzeli mina niyazenzela, ibisihamba intandane. Fika intandane koza kwabo elala nabo emapayipini, fika ivula ukudla kujatshuwe kudliwe nabo besho njalo, bethi abenzeli thina bayazenzela. Sihambeke isikhathi zaqala inkinga ngoba ukhona omubi owadala waba khona emhlabeni ongumnyenyezi onyenyeza enhlizweni zabantu. Akekho umuntu owazalwe thakatha,
kodwa kufika lo mnyenyezi afike anyenyeze ukuthakatha kuye, aqala athakathe. Akekho umuntu owazale umbulali, kodwa kufika umnyenyezi anyenyeze kuye ngokubulala, azamtshele nokuthi kubulawa kanjani, kubulawa ngani, aqale umuntu aphenduke abe umbulali. Akekho umuntu ozalwa eyinhlebi, kodwa uyafika umnyenyezi afika anyenyeze endlebeni zakhe nasenhlizweni yakhe, amtshele ukuthi kuhletshwa kanjani, kuxatshaniswa kanjani, ukuba imenemene kufanele ukuthi ube njani ukuthi ube imenemene. Akekho umuntu ozalwe namanga, uyafika umnyenyezi amtshele ukuthi amanga kufanele ukuthi awaqambe kanjani, agcine umuntu eseqamba amanga. Akekho umuntu ozalwe umkhohlisi, uyafika umnyenyezi amtshele ukuthi fanele akhohlise kanjani, akhohlise athini, akhohlise ngani. Kwenzeka-ke wafika umnyenyezi wanyenyeza kumamkhokheli. Kodwa Nkosi yami, omamkhokheli, omamfundisi, omamdikoni, omambhishophi, Nkosi yami, inkinga labo bantu labo. Omama bekhaya, uyazazi-ke umuntu. Wafike wathini umnyenyezi? Wena mamfundisi, kwaphela ukudla kwabantu abakho, kuqedwa intandane, ingane ongayizali. Impahla zakho iyaqoka, kuwasha wena. Uyapheka, iyathatha ukudla kwabantwana bakho, ukudla kwabantwana bakho sekuyashoda ngendaba yale ntandane. Manje ngizokwenzani ngoba le ntandane isiyazi la ekhaya? Wathi umnyenyezi, khuleka, mina nginecebo. Ukuze nomfundisi angaboni nabantu bonke bangaboni, izothi mangabe ifika intandane wenze njengenhlala yenza. Uyifake ebathroom noma eshawa, igeze, mayiqedwe uyinike uvaseline, igcobise no-Dawn, uyinike ama-roll on, igcobise, uyinikeze i-perfume, iqhole. Uma iqeda lapho bese uyenzela ukudla idle, bese uyiphathisa isikhaftini ezokwazi ukuthi mayifika lapha idle noza kwabo. Kodwa leso sikhaftini uzosifaka upoison ukuthi mabefika bedla bonke bafe bonke, yona intandane kanye noza kwabo, ngoba uma kuzofa yona yodwa ngenzeka futhi umfundisi abuye ayothatha omunye kulabo zabo abahlala nabo epayipini. Ngakho-ke isikhaftini uzosifaka ushevu yilesi salesi azohamba naso, hhayi lokudla azokudla la endlini, ezokwazi ukuthi mabefika le badle bese beyajuqeka bafe bonke. Iphinde intandane, awenzeli mina, uyazenzela, ibisihamba. Hamba intandane iphikelele epayipini la ehlala khona koza kwabo. Endleleni intandane hlangane nomfundisi abingelele. Makwande mntanami, makwande mfundisi. Usubuye ekhaya? Yebo mfundisi, sengibuye ekhaya. Mntanami, ngithi ngidlula lapha eThilomu ngithola ukuthi ukudla engijwayele ukudla, ngoba ngidli noma yikuphi ukudla, mangingadlanga lokhu ngidla ukudla kwasekhaya. Thola ukuthi ukudla lokho engijwayele ukukuthenga sekuphelile mntanami, angisalambile, ngiyafa indlala. Ithi intandane, hhayi, ayikho inkinga mfundisi, ngoba futhi mina sengidlile, kanti nalabo engiyakubuza ukuthi vele ikhona indlela vele esiphanda ngayo, noma ukudla kwakhona kungasuwukudla okuclean njengaloku esikudlayo noma nina enikudlayo emakhaya. Hhayi, sale usuthatha sona lesi sami isikhaftini mfundisi, mina ngoba vele ngisuke ekhaya sengidlile, ngizobatshela ozakwethu namhlanje ukuthi hhayi, angiyanga kwamfundisi. Nangempela umfundisi athatha isikhaftini, ahlale phansi nentandane badle. Adle umfundisi, ashaye sentwala, bavalelisane, abonge umfundisi entandaneni, nentandane isho ukuthi mfundisi, awenzeli mina, uyazenzela. Utshele noma mkhokheli ukuthi ngithe akenzeli mina, uyazenzela. Ibisivalelisa intandane, ebesehamba umfundisi eshona ekhaya. Umfundisi ufike ekhaya, siyamjuqa isisu, sisho ukumnqamula umfundisi, uyangena umfundisi. Hayibo, isisu isisabuza umamfundisi, baba, yini kwenze njani? Nkosikazi, hhayi nkosikazi, angazi ukuthi kwenzakalani, kodwa ngiyacabanga ngoba ngithe nje mangiqeda ukudla ngihlangane nentandane, yangitshela intandane ukuthi sisuka la ekhaya, kwathola ukuthi mina ngidlile. Intandane yasala isinginikeza ukudla kwayo, ngase ngidla kona-ke. Hhayi, ngithe nje ngiqeda, sasho ukungijuqa isisu. Hlale phansi umfundisi emasofeni, aqale umfundisi, khwehlela igazi, khiqiza igazi ngendlebe
khala qebula amehla amhlophe aqala umama. Hawu, hawu, hawu. Kodwa ke yasho intandane ukuthi angenzeli yona, ngizenzela mina. Hawu, ngaze ngambulala umyeni wami. Hawu, ngaze ngambulala umyeni wami. Yini intandane inomvikeli wayo ongeke umbone wena kodwa ubonakala ngezenzo. Nomfelokazi ngokunjalo unomvikeli wakhe ongeke umbone wena kodwa ubonakala ngezenzo. Ngiyacabanga-ke kule story lesi sifunde lukhulu. Sekufika abasemzini bayabuza, yini kwenze njani? Hayi ubaba ufike nje la ekhala akalikhuluma iqiniso ukuthi yena ade poison ukudla kwentandane. Ubaba ufike nje la ekhala ngesisu ethi uthatha ukudla entandaneni. Ukudla okuphekwe ubani? Ukudla okuphekwe yimi. Hayi uthi nje samjuqa isisu ngithe ngisabheka waqhuma igazi ngamakhala, qhuma igazi ngendlebe emlonyeni. Hawu ngathi ngithi hawu wabephela khona lapho baba. Hawu kanjalo nje wasala umama Mkhokheli edliwa unembeza. Wonda waphela walingana nothi lomshanyelo. Bamthathe bamuse kodokotela, odokotela bafike bamfaka esikena, odokotela bathi akanalutho. Asitholi lutho, akagula akanalutho kodwa umuntu uphelile uyisitick sikamentshisi. Ubulawa yini? Ubulawa unembeza. Ngani zakwethu, lo nembeza lo engikhuluma naye, lo muntu lo ombulalayo ushiya ingane zakhe ziyintandane, ushiya unkosikazi wakhe owumfelokazi, ushiya intombi yakhe ingasenalo isoka, isisoka lesi. Ushiye isoka laleyo ntombazane lelo ingasenayo intombi, isintombi lesi. Konke lokho sengivala iso lika Jehova libona ekujuleni. Angeke umcashele yena. Iso lakhe libona yonke indawo, libona ekujuleni. Ungazenza uyitshela ukuthi wedwa ehlathini kanti izihlahla zikubhekile, kanti utshani bukubhekile, kanti impukane zikubhekile. Ngani zakwethu, ngithe ngikhuluma nonembeza, ngithe ngikhuluma nawe wena odecide ukuyibulala. Khona iphoyisa Phathisbam elathola ukuthi umkalo uthandana necolleague yakhe emsebenzini, uthandana nelinye iphoyisa asebenza nalo, bashintshana ngama-shift. Yena mayeyongena ebusuku iphoyisa lolala kwakhe and ingane zakhe ziyazi. Nomama ezala wakhe, umkhwekazi wakhe uyazi, umama kankosikazi emzini wakhe. Yena mayengena ebusuku iphoyisa lolala kwakhe. Yena mangabe engena emini iphoyisa liyohlala kwakhe, kuyatanaswa kube kuhle kube mnandi. Uthe setholile ukuthi izingane zakhe ziyazi, unkosikazi uyazi, umama umkhwekazi wakhe uyazi, amaphoyisa emsebenzini asebenza nawo inqwaba ayazi. Wahamba wayefuna amageja amabili phecelezi AK-47, washaya agcwala omagazini, waqala ekhaya. Yini uhluleke ukucabanga? Waqala ekhaya, wafika wadubula abantwana bakhe abazalayo, wadubula uma kankosikazi, wadubula unkosikazi. Mayiqeda lapho wafonela emsebenzini ngoba lo muntu ube ukapteni. Wafonela emsebenzini wathi ucela ukuthi amaphoyisa ahlangane wonke eboardroom. Wafonela khona, wangena emotweni washona khona. Wayengena futhi amaphoyisa amxwaye mayembona ephethe amageja amabili ngoba vele iphoyisa. Wathi nje mayengena nje eboardroom azange sabuza, wavele wathulula ngenhlavu, wathulula ngenhlavu, wathulula ngenhlavu, wathulula ngenhlavu, zalala idumbu zaba u-32. Ezwa amaphoyisa la ngaphandle ukuthi hayibo engathi ziyaduma la ngaphakathi, abona amaphoyisa ukuthi hayi kuyabheda. Kwaba yiwo ke lamaphoyisa la ase-charge office awashiye ngaphandle, okwaba yiwo afike akhahlela isivalo, afike amdubula. Kanti amdubula kwayena vele useyidubulile, usesithathile isibhamu asifaka emlonyeni, kodwa ubengakafi. Afika lamaphoyisa la amqedela.
Umbuzo wami omkhulu uthi kukhe konke lokhu asekwenzile, what did you achieve? Utholeni? Uzuzeni? Yini into oyilungisile? Uma mkhokheli ngokufaka umuthi ethi ufakele intandane kwafa indoda yakhe, utholeni? Lo baba lo obulela unkosikazi, wabulala iy'ngane zakhe, wabulala umkhwekazi, wabulala iphoyisa leli elithandana nonkosikazi wakhe, waze wabulala namanye amaphoyisa akade azi, kwaze kwafa ngisho naba-innocent. Ngoba kusho ukuthi bonke labantu abawu-32 abafela lapha eboardroom babazi ukuthi ngempela le phoyisa leli kudlalwa ngalo. Umbuzo uthi uzuzeni? Utholeni? Wafa naye ekugcineni, yini ayitholile? Akatholanga lutho, ayikho into ayitholile. Kuphela shiya abantu bekhala emhlabeni, inqwaba yabantu. Ngoba lamaphoyisa awu-32, umuntu eyedwa, unomndeni, unomphakathi omthandayo, unabangani, uney'ngane, unonkosikazi, unabafowabo, unodadewabo. Inqwaba yabantu abasale bekhala. Kodwa ukube wavele wathi nje angimthumanga, umdala, unepasi, uyakwazi akwenzayo, wavele wayiphumela wabashiya endlini wayoyithengela omunye umuzi, ngabe usaphila namhlanje, mhlambe ngabe wamthola umuntu ozomthanda, amthande ngeqiniso. Ngalamazwi ngithi masowutholile ukuthi onobudlelwane naye uyakujolela noma uyakuchitela, it's a sign yokuthi indima yakhe empilweni yakho isiphelile. Suka eduze kwakhe, uqhubeke nempilo, uphile. Ngoba noma ngabe leli phoyisa alifanga beliyofela ejele ngoba belizoboshwa ngalabantu abaningi abangaka elibabulele. So ayikho into eliyisolvile, asikho isixazululo aphume naso, kodwa ubonise ukuba mfishane komqondo nengqondo efile. Sengiphetha uthi ubaba uMbuli, umzwakhe Mbuli, ukulimala kengqondo